Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela uGogo neminyaka engu-72 wase-Free State obanjwe ethengisa izidakwamizwa. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lamlola khona le video. Mangoqala sijoyinele leli khasi wamukelekile igama lami ngusibonga konke wakandwana Mothanda ungangibiza intatheli ka-YouTube. Ukhalelwe ngamasongo kaSigonyela uGogo neminyaka engu-72 eFree State emahlakeni zaStron obethengisa izidakwamizwa ngokungemthetho. Ngokwembiko yokulumela amaphoyisa uSergeant Mahlomola Karel uthe ngomsombuluko ngesi-15 August ithimba elilwa nobugebengu ngesikhathi lipatrola endaweni yasemahlakeni ngeyithuba zabona enekuseni libe selilunywa indlebe abantu abathile ngoGogo othengisa izidakwamizwa bebese beshona khona bathola uhlobo lezidakwamizwa iMendrex kanye neCrystal Meth ebalelwa enanini leka 60,000 babe sebeqhubeka nophenyo bathola omazisi abangu-70 bathola kanye namalayisensi kanye namapassport bebe sebethola namakhadi asebhange angu-56 kanye nemali engadalulwanga isamba sayo. Ube esekhalelwa ngamasongo kaSigonyela uGogo khona endaweni yesigameko. Ube esebekwe icala lokutholakala nezidakwamizwa ngokungemthetho kanye nezinto ongasize zakhe ukubalwa umazisi, amapassport kanye namakhadi asebhange. Uzovela enkantolo kungekudala kuchaza okhulumela amaphoyisa. Abantu bahlukane phakathi ngesenzo samaphoyisa. Abanye bathi uGogo ubezamele, abanye bathi asebenzile enza umthetho ngokufanele. Umuntu ogangayo noma ophambana nomthetho kumele akhalelwe ngamasongo kaSigonyela. Bafethu ngizofisa ukuzophala kwenkolo lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.